Sawubona mama. Yebo sawubona. Uyaphila? Ngiyaphila. Ungumama womntwana Yebo uMakazothani Zungu. Yebo. Ulahleka nini uZothani? Ulahleke ngomhla ka-21 ngoLesine ntambama. Kwafika umngani wakhe uLwazi igama lamngani wakhe. Wamthatha ngabo-6 ehleli nezinye iy'ngane ey'ncane. uZothani uthanda ukuhlala negenge encane badlala amagame efonini. Wamcela ucela amphelezele bayokhipha imali la ngaphesheya. Wathi u-350 wakhe usungenile. Wase yamphelezela kuZothani wahamba naye. Sanganaka nathi ukuthi akekho ngoLesine ntambama ngoba uneroom lakhe. Ubuye la ekuzuleni kwakhe ngeroomini lakhe alala. Shuthi ngoLesihlanu ntambama afika uLwazi. Afike ekhaya uzocela uZothani. Ufuna amphelezele noma bahambe naye bayovula icala. Simbuze ekhaya ukuthi niyovula icala lokwenzani kuZothani akekho. Athi yena sijahwe imoto iPolo elimhlophe. La eMinitown kuyikhona echaza kasho ukuthi lisijahile saba ngathi mina Zothana sibaleke babaleka benoZothana uZothana wabheka le naye wabheka le utheme behlukana wezokuqhuma isibhamu lento engichaza into echaza uyena uLwazi kuthina uthi wezokuqhuma isibhamu uthi futhi weza ukuthi lesibhamu esiqhumayo siqhuma enyameni uthi wemva kwalokho wahamba wayolala eJoesdale njobe ezefika ngoLesihlanu uthini ezosibikela ukuthi bajahile. Ngomgqibelo sahamba sayovula icala kaMagaba epolice station. Masifika lapha bathi balivulile ke icala okay sachaza le story engisichazayo base bethi asihambe uma ngabe kukhona esikuzwayo sibatshele iwona mhlahlandlela loyo esobanika wona thina. Sahamba ke sabuyela ekhaya. Sathi sisase police station kwafona uMakalwazi. Wathi uMakalwazi uLwazi naye sethathiwe yilabantu abathathe uZothani. Bathe bazobuya bezothatha isiphephelo umfana Zothani omncane. Naye uLwazi ibona bamthathayo. Hayi savele sangazi ukuthi kwenzakalani. Kuthe Monday kwangena isithombe esiphuma eMaritzburg epolice station yaseMaritzburg besibuza ukuthi akuyena yini lo mntwana wenu olahlekile. Sathi thina akuyena lo mntwana wethu olahlekile kodwa yilo mntwana ohambe noZothani. Asho amaphoyisa ukuthi uzovula icala la uthi uhlukunyezwa uma wakhe. Sasho amaphoyisa ukuthi hayi uye lo wayehambe noZothani shuthi kwanganake akasazi kwenzakalani. Uthe emva kwalowo uLwazi watshela amaphoyisa ukuthi uZothani naye bajahwe omunye ubhuti angimazi ukuthi ubani. Afika amaphoyisa ekhaya azothi asichaze ukuthi ubalo sathi asimazi ngoba asimazi ngempela. Ahamba ke uzobe namhlanje akazabuya azositshela ukuthi loya amthatha utheni kwenzakalani kepha uLwazi noma wakhe ba-escortwe amaphoyisa ngoba nabo bahlala nathi la emlapho. Amaphoyisa afika ba-escort abathuthisa ahamba nabo asazi ukuthi abayisa. Manje kwezinye indawo makulahleka umuntu kuye umphakathi usukuma ucinge ucingwe nangezinto. Usukumile umphakathi sahamba nawo umphakathi athi amaphoyisa singayithatheli iy'nqumo iwona azobheka. Sase sithola iforum yasendaweni sahamba nayo saya kubo kwakhe lo mfana. Masifika kubo kaMfana athi amaphoyisa nawo abizwa athi singathinti lutho olusegcekeni kuloya muzi ngoba into eyayidala ukuthi sifuna ukwenza sure yingoba ngawo uLesine olalahleka uZothani kunengane yomfana eyakhala ngaphesheya imemeza ithi ngicela ningisize nabo bhuti baba bengijada. Okay uthe ngomsombuluko udadwa bokaZothani sesetheksini emsebenzini kusho ukuthi kunomunye wayebuza ukuthi nana nakamtholi yini umfowenu kanti kunosisi ozophendula athi uZothani ufikile emzini wami wathi ucela simsize kunabantu abamjahayo uthi lo sisi usabile ukuvula kodwa wabona abantu bemqubula bemfaka ebhuthini bahamba naye ngoba uZothani wayichaza athi hayibo imini uZothani wakazungu ngicela ningisize angibazi labantu abangijahayo. Shuthi ke usisi lo wasaba sawabikela futhi amaphoyisa uthi nayi information ekanje asitshela ukuthi singayinaki leyo nto wona uLwazi usewatshelile ukuthi ababe bajaha. Alright uthe nini saphinda futhi sahamba nomphakathi ngesonto saphindela khona kaMawalengana. Sithe uma sifika sabuza ukuthi muphi lo makhelwane okwathi uma ngabe kumemeza ingane kwase
kwathuleka basho-ke abantu ukuthi hhayi washo umakhelwane ukuthi ufikile ulwazi wathi ucela ngimboleke ispade uyogumba amafoni awagqibile ulwazi loyo wahamba nokuthatha hayi umakhelwane asho ukuthi hayi impela ufikile masibuza uma wakhe athi uma wakhe beyolungisa ingadi sangena-ke egcekeni sayibheka lowo ngadi asiyibonanga ingadi yayiyolungiswa kuthenge lento ngalisonto lelo lazo lezo igemegeme lezo uma kalwazi wafika ekhaya namaphoyisa wathi uzobopha udadewethu omncane umbophela ukuthi umfikela nomphakathi kwakhe aphinda afika futhi amaphoyisa ngoba khona wawafonela angazi uba wawafonela afika ambuza ukuthi uyazi kuyini ukuthi uphi ulwazi wathi umama usejostele ovambo ngangikhona wathi umama ulwazi usejostele ovambo nophilana umfowabo amthatha-ke amaphoyisa sasambi yokhomba bathe mefika lapha amaphoyisa wakhombimize ufolo mama ehlukahlukene masizwa-ke ngoba kwahamba udadewethu omunye omncane masizwa uthi umama lo kwaficwa kulo munye umuzi kunesalukwazi sathi isalukwazi hayi wena tshela ingane yakho ikhuluma iqinise emaphoyiseni shuthi amaphoyisa amshiya lapho kumakalwazi ngalo lolo suku samgcina ngalo lolo suku akaphindanga wabuya atheme amaphoyisa ngolesithathu angisazi noma ngolesithathu lo layini afike ekhaya ebusuku ngicasi kwakuwo-9:10 ebusuku afika athi acele ukuthi sisho igama lomfana angimazi nalo mfana mina ngiyazi nebheni athi kafuna yena ngolesihlanu asho afona asho ukuthi asemtholile amthole esikoleni ngathi mina kwayikona lokho angazi lutho awazange kabuya azochaza ukuthi utheni lo mfana okuyena osolwayo ukuthi uye wehamba ngephole elimhlophe lathatha uzothana so njengoba kuthiwa kwaqhuma isibhamu wena enhlizweni yakho nakho ukuthi ingane yakho ngenzeka esekho emhlabeni nginakho mina ukuthi vele noma ngabe kuthiwa bhuti bayamgcina umuntu kodwa hayi isikhathi eside kangaka ngeke mgcine bangamgcinelana isikhathi eside kangaka bembeke mhla 21 kuze kube manje senginako vele nami mhlawumbe bambulala bamlahla la bemlahla khona ngoba sike sacela emaphoyiseni okungenana waphume nezinja lezi ezambe zibheka achaza amaphoyisa ukuthi asikwazi ukuthi sivele nje siyobheka sifanele sithole umkhondo ukuthi kunento esolekayo bese siyaphuma nazo izinja lezo sibheke sisalindile mhlambe mongahle ukhulume nomenzi obubi bangenzeka ahlangane nale video ngamcela uthini ngingamcela ukuthi angibuyisele ingane yami noma ngabe ayisekho noma ngabe ikhona angibuyisele simfihle sidlule kulobuhlungu esikuzwayo ngoba asakwazi nokulala kunoma lapha ekhaya ugogo wakhe akalali une-BP ugula zonke insuku okungenani ngiyacela ukuthi asibuyisele noma isidumbu sakhe noma sikhombiseke ukuthi wambulala wamlahlaphi bayazana bona ukuthi babangani mina angazi lutho angihambi ney'ngane bayahamba hayi mama kuye kuthiwa igazi lomuntu liyakhuluma uma ukuthi mhlawumbe akasekho emhlabeni uNkulunkulu sengathi angaba ngakuwena siyabonga ngiyabonga mhlaka 21 May ngabo 6 kuphi nandaba khona mayela masizwa babeye kune-container engala kuMinitown kune-container lapho uthi babeyokhipha imali kuleyo container yakhe lo uthi uhole 350 kwakuwu-6 ntambama ngoba iforum yamcela umfana uthi sicela ukubona islipho oyokhipha ngasimali yamqhuba yamisa kubo asifumanga islipho igama uzothanda uzothanda Mzungu lahlekile wahamba nolwazi mhlawumbe noma kukhona mhlawumbe umkhondo mhlawumbe uzwakalayo mhlawumbe ngasishola mhlawumbe inamba mhlawumbe abantu abangafonela kuyona woza zondile sondela 068 133 yep 66 yeah hambe nefoni yakhe so manje kunama message okuthi mhlambe sesinake into engekho kodwa sisiqaphelile ukuthi uma kuke kwafika amaphoyisa lapha ekhaya ngoba kuvamise ukufika abaseshi namaphoyisa uma boyeke bafika kuzothi ngabo 12 noma ngabo 3 intatha isebenze ifoni kaZothana isende ama message like mhlambe ku post ngayo
kodwa kuyacaca ukuthi lo isuke elogina ishole kwi-account yakhe. Ulogina kwi-account yakhe. Okuhambe kwahamba sazama ukubheka ukuthi ifoni bale eloginayo sayithola leyo foni ukuthi ifoni ethile eloginayo. Kusho ukuthi umnikazi wayo ubonile ukuthi sesitholile ukuthi ifoni yakhe leyo loginayo wase yawacima wonke lamalogina kaDolores vele. Yebo, uposta Facebook noma asendele umfowabo kaZothana omncane umyalezo othi edohe mina ngiright la ngikhona ungakhathazeki ngizobuya mhla 31 June angibalekile angilahlekile ngabaleka ngoba nako bani bengenzani inkulumo engahlangani usuku nosuku senda izinto ezingahlangani kodwa lokho kwenza meke kwafika amaphoyisa noma basishi lapha ekhaya. Ubabe mayazi la kunestory wasishi kodwa manje mhlawumbe lo hambo wasemoyeni labantu abathatha uZothana babuya ngakusasa basasitwazi. Yebo ngisho kahle impela yebo ulwazi. Yebo thina safonela uma wakhe sibonanga lutho. Uma wakhe wafona wathi labantu ade bethatha uZothana sebefikile bathatha nolwazi bashiya umyalezo othi ithina sithathe uZothana. Okusho ukuthi ulwazi ukhona bhuti ukhona ngichazile lapho ukuthi ukhona ulwazi kwabe sekuvela ukuthi nange police station yaseMaritzburg sadideka ukuthi ukanjani epolice station yaseMaritzburg ekubeni na uthathwe abantu ababodwa abathatha uZothana abamdedeli nganingi uZothana. Okay, esinye story futhi amaphoyisa afikile lapha ekhaya afika athi ulwazi uthe mebuzwa ngeSpade ukuthi wawuyomba amafoni kanjani wathi ulwazi beyohamba esigroundini lasesikoleni kunesikole lapha kuthini wathi beyohamba egroundini lasesikoleni kwathiwa waba amafoni awasitshelike thina amaphoyisa ukuthi awaba amafoni wathi ulwazi uhambe egroundini wayisa kubanikazi bawo ambuza amaphoyisa ukuthi ubanika kanjani abanikazi bamafoni ubhululu wakho bengamdedelile laba bamthathile njengoba sebededele wena. Asazi-ke noma kungamafoni yini asazi lutho. Nina ukuzwana kwenu kunjani nomndeni wakho bokalwazi? Angibazi mina bhuti abe ngikhuluma iphutha. Mina uma wakhe ngiqala ukumbona ngoba sekulahleka uZothana. Ingane nje beyizwana igenge nje. Yena ulwazi ngizwe kuthiwa no17 angazi ngoba uZothana no20. Angazi noma no17. Ukushuthi ngamanye amazwi ubani ulwazi angayikhomba lezi igebengu. Yebo bhuti njengoba ekwazile ukusho emaphoyiseni ukuthi obani awasitshelike thina amaphoyisa kuphela athi ayakofuna loyo othintekayo shuthi athi kuthina amtholile ngolesihlanu kodwa awasitshelanga ukuthi ubani. Athi amtholile awasabuyike kuthina ukuzosho ukuthi simtholile ubani uthe kanje awasho ngoba ulwazi uthi lo yomfana nomunye angiyazi naleyo genge yabo yabafana. Listen, you are saying you are the owner of the shop, yeah? But your work papers, this it says work and study. Now I'm asking you a simple question: work and study, but you are owning a shop. When are you going to class? And he's proud. Where are your books? He's proud. Which institution? Where? Yeah, which books? So you know my questions, but you can't answer. Measuring on. Se foreign country uhamba ungaphathanga amaphepha into abake bayibonaphi le